Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, angisumuntu okwazi ukukhuluma kodwa ngizozama. Angikwazi ukuhlanganisa inkulumo kahle, kodwa-ke ngithunywe umoya oyingcwele. Ngithe ngilele ukusa kwanamhlanje bazalwane, kwafika izwi uNkulunkulu wathi tshela abazalwane iy'ndlela zakho kade uzihamba. Kodwa ziningi bazalwane iy'ndlela engiy'hambile mina ngiphila kulo mhlaba, kodwa ungibonise le especific. Ngizothi specific bazalwane ngoba indawo yesonto kodwa enganayo uJesu. Nami bazalwane ngangihamba ngangingazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu bazalwane ngimthola la ku-YouTube, ngimthola ngomunye ubhuti bathi ubhuti wakwaNtuli. Kodwa-ke bazalwane angikho lapho ngizogcina ngayo leyo. Bazalwane ngithe ngihamba ngehla ngenyuka, benginenhlanhla-ke bazalwane mina uNkulunkulu wangipha umsebenzi, noma kwakuwumsebenzi mina ngaleso sikhathi engicabanga ukuthi imali yakhona ayikho enough ngoba nginey'ngane eziwu-3 manje. Ngalesa sikhathi nganginey'ngane eziwu-2. Ngizula kulo mhlaba. Kuthe ngelinye ilanga bazalwane ngahamba ngavuka ngaya esontweni. Angazi bazalwane noma ngilisho lesonto noma ngahamba ngaya esontweni. Kuwumbono kamama, umama ongizalayo, athi awukuvakashele kulela sonto mhlambe bazokusiza. Ngangine-emptiness nanokuthi futhi ngifuna ingcebo nje, like ingcebo yalo mhlaba. Ngifuna imali kodwa ngiyasebenza. Ngaleso sikhathi bazalwane umama angitshela ukuthi hhayi vakashela lela sonto mina langisiza. Lamsiza-ke yena ngokusho kwakhe wayegula ukuthi sasibancane. Wayegula-ke wathola ukuphila kulelo sonto. Athi hhayi ube ukuvakashele nakulela sonto. Ngimtshela ngithi eish nginey'nkinga ngiyasebenza yibo, kodwa-ke ngiyahluleka ukondla abantwana ngoba ubaba wabo wabashiya, wazishiya ingane. So ngahamba ngaya esontweni bazalwane, ngahlala cishe imini yonke ngoba ngaya during the week. Uma ngingaphosisi kwakuLesithathu. Iminyaka semide, I think boma 5 years back, 5-6 years back if not 7. So ngihlale bazalwane enkonzweni, kuyaculwa kule nkonzo, kuphuzwa amatiya, kuthelwa ngamanzi uma ungena egeyithini, uthelwa ngamanzi. Hey bazalwane kuningi, kodwa-ke angilizwanga izwi lenkosi ngoba iBhayibheli azange livulwe. Babecula nje ngendlela abacula ngayo, bathula ubufakazi ngendlela abafakaza ngayo, babiza abantu babasize, babatshela ukuthi mabathenge ini nani nani nani, babizelwe eceleni. Nami ngangiyitshela ukuthi hhayi mhlambe ngizoba nenhlanhla bafike bangithathe nami bayongitshela le ndaba engifuna ukuzizwa. Ngebhadi-ke bazalwane azange kwenzeke lokho, vele ngaduba isonto ngahamba ngalitshela nje ukuthi angeke ngiphinde ngibuye la ngoba ngathi bathatha abangani babo and stuff, because mina vele angisonti khona and babonile angigqokanga nesambatho sakhona. Hhayi ngihlale bazalwane, ngiphinde futhi ngithole elinye futhi isonto. Ngikhulume nomuntu engisebenza naye, omunye umngani wami engisebenza naye, ngithi yazi nginenkinga. Ngidinga usizo. Hhayi angithumele futhi kwelinye isonto. Lona-ke lisonta ngoMgqibelo, abazalwane bayalazi. Lezambatho ezimhlophe. Ngihambe ngiye khona esontweni. Kuyathengwa-ke bazalwane lapha, ngithenge amanzi, ngithenge nensipho uma ngingaphosisi. Ngithenge, ngihambe ngibuyele endlini. Ngokukholwa nangokwethemba kwami, ngifica ngathi lezi zinto ziyangisebenzela. Hhayi kuhambe isikhathi, kuhambe iminyaka futhi.
Mangibuyela bazalwane kuleyo nkonzo ngoba ngibone khona ukuthi ngathi ngiyasizakala. Ngibuyele enkonzweni, mangifika khona ngifica ukuthi umfundisi ushintshile manje sekawumzalwane. Lo kade yena nezambatho ezimhlophe akhulekela abantu, abanikeza iy'ntambo, abanikeza amanzi ney'nsipho neyiwasho. Ushintshile bazalwane umfundisi, akuseyena lo kade anikeza abantu iyiwasho, sekawusindisiwe manje. Gqoka impulampula yegolide, sekufakwa amabhruku enkonzweni. Ayi nami ngibone ukuthi uyabona-ke ibhruku ngiyaligqoka impela, kodwa-ke akusisonto leli engingasikhonza kulo. Hhayi ngiphatheke kabi bazalwane, ngingene esontweni enkonzweni kukhonzwe, kuphume inkonzo, ngibuyele endlini. Vele sengiphoxekile ukuthi hawu umfundisi lo wasuka manje ngapha kade bagqoka kahle, bagqoka decent esontweni enkonzweni bayakhonza. All of a sudden umfundisi sowushintshile manje, uhamba nomkakhe. Umkakhe ugqoka amabhruku, seba osindisiwe ngokusho kwabo. Hhayi ngibuyele bazalwane ngihlale bazalwane isikhathi eside, but kube na-that emptiness ngaphakathi kwami. Ngibe empty kakhulu nje. Hhayi ngelinye ilanga ngisabheka ubufakazi babazalwane ku-YouTube, ngihlangane noButfusi. Ngibheke nje ubufakazi bukaButfusi, kuthi ngelinye ilanga uButfusi afake inamba yakhe ku-YouTube, athi ufuna ukukhuluma naye ku-WhatsApp, naye inamba. Ngiyithatha inamba, khulume noButfusi, ngimtshele ukuthi eish Butfusi, mina ngumuntu okanje nakanje, nginabantwana, anginayo indoda, angikaze ngashada kodwa nginabantwana, ngumuntu nje. Athi uButfusi no, ufuna siqale ngomkhuleko. Ngelinye ilanga ngifonele, sikhuleke uButfusi angikhulekise. Athi no, ufuna inkonzo la uzohlanganyela khona nabazalwane. Ngimtshele Butfusi, le ndawo engihlala kuyo mina igcwele abantu bangaphandle, so amasonto ngiyawabona akhona but akusamasonto lawa engiwathandayo, ngoba uButfusi agqugquzela indaba yokuthi yekela shiya izinto zomhlaba, yekela gqoka abantu babone ngendlela uJesu athanda ngayo, ukuthi abantu babone ukuthi uhamba noJesu, uvume ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, ufaste and stuff. Okay, wayengihola ngale ndlela angilida ngayo uButfusi, ngikwenze lokho, ngifaste. Kufika umoya ongcwele uthi khumula amabhruku. Hhayi ngiwabeke phansi amabhruku. Kumanje bazalwane anginalo ngisho nelilodwa ibhruku, angisawagqoki. And akusisikhathi eside hhayi because ngiqale kulo nyaka ukungagqoki amabhruku emva kobusika, ngawakhipha wonke, anginalo ngisho nelilodwa la ewadrobhini. So-ke bazalwane sikhuleke noButfusi, sihlanganyele ngendlela esihlanganyela ngayo. Uma nginey'nkinga ngimtshele, kuze kube kuthi-ke ngithola le YouTube channel yezwi lenkosi. So ngiqonde ukuthi bazalwane ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu, ube muhle kimi. Ngoba bengithi noma ngikhuleka bazalwane ngibe nalento yokuthi why mina nginganazo iy'bonakaliso, uNkulunkulu angakhulumi nami direct. Ngoba abantu uma ngizwa ubufakazi babo ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nabo, nami ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu akhulume nami. Kodwa-ke bazalwane ngibonile ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nathi ukuthi thina asinaki, ngoba kukhona la mazwi, izwi nje elincane. uNkulunkulu makakhuluma nathi akamemezi futhi akasithethisi, so ukhuluma nje kahle. Kukuwe-ke bazalwane ukuthi lelo zwi elincane oluzwayo elikuthumayo uyalilalela noma uyali-ignore, ngoba bazalwane uNkulunkulu ukhulumile nami wangitshela izinto ekumele ukuthi ngizenze nezinto ekumele ukuthi ngingazenzi, nezinto ngempilo yami ezinye okwazile ukungitshela ukuthi no, makuso yenza kanje.
ngisamlalela kuNkulunkulu. Ngibonge nabobhuti bezwi lenkosi, ngibonge injumayelo ngoba uye wakhuluma ubhuti la wathi akubona ubufakazi babazalwane obuyokungenisa ezulwini. So into eyokungenisa ezulwini ukulalela izwi ulenze uhambe ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngiyaxolisa uma kuwukuthi mhlampe abanye benu abangizwisisi ngendlela engibeka ngayo isitori. Angisiwo umuntu okwazi vele ukuxoxa indaba, kodwa ngiyathemba ukuthi bakhona labo abazokwazi ukuzwisisa lento engiyikhulumayo bazalwane, ukuthi ngihambile emhlabeni, ngihambile Jehova inyanga, ngihambile abathandazi, ngihambile Jehova abaprofethi bamanga ngokungazi, ngoba kwesinye isikhathi kufuna ukuthi nabantwana bethu uma sibakhulise ngendlela abazo-understand-a ngakhona uNkulunkulu. Because mina uNkulunkulu ngagcina ukuzwa kukhulunywa ngaye ekhaya. Ngikhulele ekhaya umama mina. Ekhaya ngigcine ukuzwa ngogogo. Ugogo uye bekathanda uNkulunkulu kangangokuthi ekhaya bokuza umfundisi. Ugogo bekanganayo imali yokuthi sihambe sigibele siye enkonzweni, ngoba inkonzo esasikhonza kuyo ngalesa sikhathi kwakumele ukuthi sigibele. So enkonzweni babegcina sebakhipha umfundisi ezekhaya. Beba-appoint-e umuntu, mina ngizombiza ngomfundisi ngoba sasembiza ngomfundisi. Beba-appoint-e umuntu ukuthi eze ekhaya azohlanganyela nathi. Noma kwakungithi sodwa nje, kwakuyithi sodwa ngaleso sikhathi ekhaya sikhonza sikhuleka. Babengekho abanye, babeza abanye nje abomakhelwane ngalawo malanga lawo abakhona ukufika ngawo. uNkulunkulu bazalwane ngagcina ukuzwa ngaye ngalezo y'nkathi. Ugogo washona ngo-2004. Ngagcina lapho ukuzwa ngoNkulunkulu ngoba umama yena uwumuntu nje okuwukuthi uma kuthiwa nayi inyanga ngapha ufuna usizo ubheka khona. Kangangokuthi nathi thina abantwana bakhe usifundise leyo ndlela ukuthi umthandazo ukhona ngapha, isangoma sikhona ngapha. Kuye kwenzeka-ke bazalwane kwashona omunye umthandazi esasikhulile nje vele umama asitshela ukuthi uma unenkinga uyakhona. Washona loyo baba, ngazibuza ukuthi njengoba besikholelwa kuye kangaka, sesizokholelwa kubani? Ngoba besikholelwa kuyo yonke into ayishoyo, wasenzela iwashi, wasenzela amanzi. Sesizokholelwa kubani njengoba ngasekho? Kodwa impendulo yabuye yathi nguJesu Kristu inkosi nomsindisi wey'mpilo zethu. Akekho omunye kumele ukuthi simguqele ngaphandle kwakhe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha akekho Jehova esiyomguqela ngaphandle kwakho. In the mighty name of Jesus Christ, uyinkosi nomsindisi wey'mpilo zethu, umqalisi nomphelelisi wey'mpilo zethu. Siyabonga Nkosi ngoba sikhombisile wena Jehova ukuthi wena wawukhona izolo, khona namuhla, ukhona ingunaphakade. Siyabonga mina amandla wonke in the mighty name of Jesus Christ. Bazalwane ngiyabonga